Sanibonani, welcome back kwenye video. Ngiyabonga kakhulu. Thank you very much for coming. Wakhohlwa ukusubscribe, like video, share video as well. And yeah, you guys, kodwa ke mafuna ucomment ke ngisacela ucomment based on the topic esikhuluma ngayo namhlanje. Sizokhuluma ke ngodata Sibonga Ingcobo njengoba trend kumanje nje ngumuntu engize ngaye ngiqede ukuposta enye video ngizobe imposte le ngoba nje mangiya ka Facebook ngithola trend udade kunama video ne stories bhaliwe ngaye kuthiwa ke usesulile laphana okhosini. So wena ufuna ucomment based ukuthi uphilile ngakuphi kwenzekeni kuphi ngicela ume kancane ngale comment sicela sikhulume ngodade. Siyazi ukuthi kunodaba olukhona phakathi kwakhe noKhuzani kuthiwa ke idrama iningi laphana uKhuzani emsola ngokuthi ngathi kuningi akasafuni lutho ukuthi uKhuzani okhosini ingoma zakhe asadlala abasondele noKhuzani nabo sebeya affecteka ngoba udade nje selokhu kwaba nezinsolo zokuthi yena uzwana noKhuzani tonton that's why uKhuzani wina lapha no icomes ingoma ehlukanisa unyaka kuningi ngeke sikubale konke. uKhuzani uzilwa zotshela abantu ukuthi ngeke nje yena uyaphuma ekhosini akasafuni lutho abaphume kuyena naye uzophuma kubona kwakuningi sabona ama video naye udade ngiyacanda ngiyabona ivideo la kade Paula khona ke bafowethu kuningi sabona Max Makhanye bekhuluma nje ngendaba zokhozi like what is happening it's a lot. It's really a lot. So I'm not surprised mangabe kuthiwa udade usesulile. Ngisona story sibona trend abantu baposta manje 38 minutes 20 minutes 5 minutes omunye nomunye yamnameka lapha ka Facebook ke kuthiwa ke sekuvela ukuthi usesulile unkosikazi Sibonga Ingcobo ekubeni umphathi wokhozi FM ngolesithathu ekuseni njengoba ngolesithathu nje ngikhuluma lokhu kuza emva kokuthi lo msakazi memezele ekuseni ukuthi uzoba nomhlangano omkhulu udaba oluphelele uzolandela ngulobe bhalile let me see lo anomunye uthena uKhozi FM business manager resigns. Breaking news, this is the Maverick World. uKhozi FM business manager uSibonga Ingcobo has resigned from her position. The story broke by Isolezo confirms that uKhozi FM top Mandarin tendered her resignation this morning following the meeting they had at the SABC in Durban. So ama details about her resignation are still unknown kodwa siyazi ukuthi they are known. Sizobe sikhulume bafethu lana nje I'm just breaking the news nami njengoba ke she is the breaking news at the moment. Ngiyacabanga ukuthi udaba olugcwele uma selikhona sizobe sizwe yeah man. Let me just scroll since she's trending. Omunye wathi yena yacishe yangiluminyoka endala kade ibaluma yacishe yangiluminyoka. I think iculo noma yini you guys uthi bonke abangasezansi abaxoshiswa indlamleze emsakazweni omkhulu Khozi FM kusho lona ke usola uKhuzani ukuthi uyena owaxoshisa laba okhosini ungizwe uqhosha uJobe uSimambatha Sizwe Mdlalose Ayanda Milanzi King Zoso Sibonga Ingcobo uthi bonke laba bahamba nje kungenxa kaKhuzani kuningi bafowethu. This was wrote by izingcwele zabathandi bakaMaskandi. They are the ones who wrote ukuthi uKhuzani uxoshisa bonke laba abantu angazi bafetha kusho mina. Now angazi breaking news FM Khozi FM top manager resigns. According to the reports, Khozi FM business manager Sibonga Ingcobo has decided to step down. Wow. So after yonke le drama bafethu udade sebuye wathi ayingeke ngcono ngiyeke makunjalo ke ngcono nje ngiyeke ithi sibone umama kaKhuzani omphathi wokhozi FM uSibonga Ingcobo, this is Prince Thula Zulu, useqoke ukwesula kulesi sikhundla ngemva kokuthi indodana yakhe imemezele ukuthi angeke isawungenela umncintiswano wokwehlukanisa unyaka. uKhozi FM station manager Miss Sibonga Ingcobo has resigned. Anti nje ukuthi uyatrenda bafethu so ngikhetha ke lawo ama topics engiwabona ukuthi abalekile. Ukhona omunye othe ezingena manje umphathi wokhozi FM ogama lakhe nguSibonga Ingcobo usulile ushiye phansi ukuba umphathi wokhozi. Imbangelo yokushiya kusolakala izinkulumo zamaciko kwa media udaba oluphelele uzolandela ke bafethu yeah wow. So kuningi bafethu udade kuthiwa useye wa decide ukushiya phansi. Asikhumbule ukuthi ukhona lo ukuthi uye washiya bathu banigama lakhe lentombazane kuthiwa ishile ena esola ke udade uSibonga Ingcobo right. Ngizobuya ngilithole wakaBhinqosi uPhelo Maseko Bhinqosi uye washiya lapha ngaze ngenza istory la ukuthi uPhelo Maseko usulile okhosini wathi yena kunzima ukusebenza nodade uSibonga Ingcobo ntontoni washiya muva sezwa futhi ukuthiwa usewutholile umsebenzi. Ngiyacabanga ama video lawo bengiwafaka mangabe uyangilandela kahle kabuka ama video ami wonke
ngoba uzobuka ivideo kanti akhona amanye ongawabukanga, right? Uphele Maseko Bhinqo uthe mayishiya ngoba nezinsolo zokuthi uthe ukusebenza no lokungana no Sibongi Ngcobo kunzima da. News of Ukhozi FM Programs Manager uPhel Maseko Programs Manager uPhel Maseko has officially left the SABC station Ukhozi FM. Ngupheli lona, right? News of her resignation emerged last month when it was revealed that she was not happy with working conditions within the station and the alleged interference of business manager Sibongi Ngcobo. Maseko was announced as the programs manager for Ukhozi FM radio station in 2023, and she's been with the station for a year and 6 months. Then she resigned. Kwasolwa yena uDadu Sibongi Ngcobo umesula uPhel. Manje ukhuzani usola yena uDadu Sibongi Ngcobo uze wasula yena wathi ayi ngishiya phansi makunjalo ke ngiyahamba. Ukhozi FM business station manager Sibongi Ngcobo reportedly resigned from her position today. Emva kwa yonke le drama nokhuzani bafethu ngiyacabanga ukuthi kuye kwaba kuningi for yena but anyways udaba oluphelele uma selukhona, of course ngizoza ne video. This is just uya trenda udade, abantu bayamnameka lapha ka Facebook and everywhere else, but she finally resigned as Ukhozi FM station manager. Useshiye phansi udade. Ngizobuye nenye I video. Thank you so much for watching this one. Like, subscribe, share, ungakhohlwa ufaka notification bell yakho on ukwenzela ukuthi ngilahlela video you get notified. Kuba lula ngaleyo ndlela bafowethu. Thank you so much. Asibonane kwelandelayo. Bye.